Baba Mkhulu, njengoba in hours time silindele ukuthi uzobongena phakathi kwenkantolo uzothola sinqumo kule liqala lakho baba, uzizwa kanjani? Baba Mkhulu, famous Babohedi from Go TikTok. Baba Mkhulu, how do you feel about this case? Do you think Oroto win this case? Well, I can't comment. Njengoba sazi ukuthi udaba ngise-under subject, so angikwazi ukukhuluma, angikwazi ukuhlomula ngomba usazoshukuqa enkantolo. But nje ama-highlights sibonile izolo ngibaqophela umlando kakhulu izolo. Ngibonile benikhona izolo umshushise exabana nofakazi. So Baba Mkhulu, do you think are you threatening the judge and the lawyers? No. Okokuqala ngingakusho njengoba ijaji lokuqala esaqala nalo le case alisekho, kwafika lesibili, kwafika lesithathu, kwafika lesine, kwafika lesithupha, eka 7 ijaji